Ngefish oil ziyasala iy'nwele ezi-empty, kanti uNkulunkulu lento uyizikisa kuwe okumilayo kunaleyo ordination. Haleluya! Bayophuma bazwana bangabangani, kodwa endleleni baxabane bodwa ngoba bathinte inceku kaNkulunkulu. Haleluya! Siyabonga Zakhele, siyabonga umsebenzi kaNkulunkulu unguye. Sime ngento eyi-one ukuthi there's no holy things but Jesus is holy. Hallelujah. There's no holy church but our God is holy. There's no holy ministry, there's no holy water, there's no holy oil. UJesu igazi lakhe lithi wangena kwaba kanye. Eleyimbuzi lalingena namuhla, nakusasa kufuneka liphinde lingene, kodwa uJesu wangena. Lithi sinompristi omkhulu odabulile amazulu. Lalela, ngoba izulu akusiko ukuthi ngalokhu uthi ezulwini. You must know ukuthi uyakuliphi izulu, ngoba mathatha amazulu. Lithi odabulile amazulu. Haleluya, umthathu kaNkulunkulu. Haleluya. Walokuthi ngiyezulwini, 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 kodwa ungafuni lezulu oyakulo. Haleluya. Odabulile owetha kadabulanga izulu, kodwa wadabula amazulu. Hayi, simkhonza ngoba yena uNkulunkulu. Ithuna wanqoba, athi umhlabeni ithuna selinqotshiwe. Lalela, ethuneni abuyi mina, kodwa kuye umzimba wami, ngoba wathathathwa khona, kodwa mina ngiye ekhaya. Umhlabela, I'm going home to die no more. Ngiye ekhaya, bazalwane, bazalwane, kunekhaya esimiselwe namuhla ke mababusotethu nogogo. Ningixolele, ngifuna ukushumayela ngomsamo, ngifuna ukukhuluma ngomsamo. Haleluya, ngifuna ukukhuluma ngomsamo. Haleluya, ngifuna ukukhuluma ngomsamo. Lento amakholwa isaba kangaka umsamo. Amakholwa wawufuna umsamo, amakholwa umsamo. Mawuke wakhipha into yomsamo, benza ungathi into abangayazi bayenze ebusuku umsamo. Ngizokhuluma ngomsamo namuhla. Haleluya. Umsamo ke uya ngokuthi ungowakabani. Umsamo wakaNtshangase, noma ngabe ukhashe kwaNtshangase, kodwa umsamo wakithi awukwazi nawe. Umsamo wakini, noma ngingakuthanda kangakanani, kuyofika isikhathi kuthiwa hayi, ake niphume, kusala abala ekhaya, ngoba namhla kunyakazisa umsamo. Haleluya, abazingwele, niye emakhaya, siye emakhaya. Siyothi masifika kunezinto ekufuneka sifike sizenze, kodwa kuzawuthiwa ke ume ukhehlo othile akakafiki.